Awuheshe Macingwane, awuheshe Chunu. Awuliyaphila ichunu madoda ngisalazi. Angisalazi ichunu ade ngaligcina ama voice note anqamukile lapha ama voice note Macingwane. Bakukhumbula abalandeli bakho. Bakukhumbula abalandeli bakho ukuthi uzokhuluma izindaba phoshozwayo. Apha ama voice note kwanqamuka nje awuposta wenze njani? Kwenze njani Macingwane azivalela kangaka? Phuma amacingwane emgedeni angithi uwe wathi umdlalo uzowumela wathi umdlalo wena ngeke ukuhlula ngithi uyinsizwa wena. Mhm phuma emgedeni macingwane musa ukucasha phumela obala. Ye uqedile ukhuzana uqedile ukhuzana uqedile yabona bobuyela bobuyela cingwane ayobe ulukhuni kuyobe ulukhuni ngampela. Kodwa ngakutshela cingwane ngathi phuma kumaskandi. Ngakutshela ngathi qhela kumaskandi Macingwane ngoba wena ugamanxe kakhulu ezindabeni zikamaskandi, ugamanxe kakhulu ezindabeni zepolitiki, ugamanxe yonke indawo. Awusishiye nje ngokuthula Macingwane kumaskandi mfowethu ngoba uzoze ugcine usumelwe inhliziyo, kuzophathwa inhliziyo uphathwe yiphika. Ngoba hayi kushubile Macingwane, kushubile. Yabona ngendlela akumbule ngayo izinqa lomfana waseNkandla. Hayi kumbulile Macingwane. Uyazi wena uhamba ngetotolozi. Uhamba ngetotolozi nje emhlabeni manje. Sasokwazi ngani nje ukuthi wena wathi uZuma engezi lapha no uJacob Zuma engeze emabhida. Sasokwazi ngani buka sesiyazi manje. Yini na ilokuthanda ukukhuluma kwakho. Uwe wena wathi umsholozi engazi engayi emabhida wena. Eh kuningi wena okukhulumayo ngasese okukhulumayo kodwa wena pe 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 emlonyeni. Hayi macingwane uzokubhula izinqa ukhuzani mfana ungibhula izinqa. Kodwa ke sikukhaleli ngoba uwe wamsukela. Nalaba abakukhalelayo abakukhalelayo abathi kanjani kanjani hayi abaphole kancane laba abakhuluma abapepezayo bethi ukhuzani uthanda ukukhuluma. Wuwe wasukela ukhuzani wena. Ehhe wuwe wamsukela wena ukhuzani wena. Eyithulele nje engenzeli ukuthi wamsukela wena. Wahamba ukhuluma ngayo izindaba ngoba wena wawufunani mhlawumbe wawufuna imali yakhe. Mhm, kuthiwa lokhu uthi wamsiza. Wamsiza ngani wena uKhuzani ngoba uKhuzani wayisizelwa yilaba bamsiza bamfaka emculweni. Eh, wena ke wawumlandela, wawunjengomlandeli wakhe. Wayisondeza kuyena. Manje ke kwakufuna enze njani? Kwakufuna athi awumyeke phansi. Mhm, sizoqhuma isibhaxo. Eh, nabafazi babengena futhi sizoqhuma isibhaxo. Nkosi uma wakho meyingena sizoqhuma isibhaxo. Ubaba wakho meyingena sizoqhuma isibhaxo. So lokhu siqhube njalo nje isibhaxo macingwane. Mhm, asikavuki phela isililo phela manje esani isililo manje kubantu esani isililo angithi wena ohlekisa ukhuzane othi akazali nyumba angithi wena wawuthi ukhuzane wena uthi ukhuzane eh, ulala namanye amadoda mm angithi wena wathi ukhuzane wena eh, ukhuzane wena wathi wena ukhuzane eh eh uthwala ngabantu bakubo eshone lo gogo wakhe inhliziyo yakhe ibuhlungu wathi uthwala ngabantu bakubo eh sekunjani manje Ayikhale wathi siyakhala ayikhale ke njengamanje. Kubi ayikhale. Ya bye bye Chunu. Usubuza mina manje kanti ngisebenza nomgodini uyanginyanyisa mina ngithi ngami nongabe ubuza wena hamba usine yonke indlela la uthenga lo henisi uyikhiphe zonke indaba mgodi ungazongijwayela kabi shit ngathi ungafa.